Omnyama Zulu Ngimdala bafana bami ngimdala bafana bami ngimdala bafana bami ngimdala bafana bami ngimdala Zinsizwa sigijimela zilashonela Zinsizwa sigijimela zilashonela Zini wena Uyangazi yini wena Uyangazi yini wena Yini wena Yini wena Yini wena Yini wena Uyangazi yini wena Yini wena Yini wena Yini wena Uyangazi yini wena Wafili wabaleka ngijikise esigodo ngijikise esigodo ngemfowethu Ngijikise esigodo ngemfowethu ngijikise esigodo ngemfowethu Ngijikise esigodo ngemfowethu Hey wafili wabaleka Wafili wabaleka ngijikise esigodo ngemfowethu Hey wafili wabaleka Wafili wabaleka ngijikise esigodo ngemfowethu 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 Hey wafili wabaleka Wafili wabaleka ngijikise esigodo ngemfowethu Zinsizwa sigijimela zilashonela Zinsizwa sigijimela zilashonela Zinsizwa Zinsizwa sigijimela zilashonela Zinsizwa sigijimela zilashonela Zinsizwa sigijimela zilashonela Wenomalanga mntana Wenomalanga mntanami umboxelane mntana Wenomalanga Wenomalanga mntana Wenomalanga mntanami umboxelane Awukuthi umboxelani Unomalanga umboxelane Unomalanga umboxelane Awuyeki kusasa lakho Unomalanga umboxelane Wenomalanga Wenomalanga mntana Wenomalanga mntana umboxelane mntana Ngiyabingelela ubusisiwe wakwaNgcamu oyi-tour guide esebenza ngezinto zakwaculture kanye neze-nature. Namhlanje nake ngisendaweni ebizwa Indlondlo Cultural Village. Indlondlo Cultural Village iyindawo nje esemkhambathini. Sisebenza kakhulu kule ndawo ukufundisa ngamasiko akaZulu, imvelaphi, imikhuba eyenziwa kaZulu kanye nemidlalo nje eyenziwayo kaZulu ngayo yonke nje ephethe usikompilo lwakwaZulu. Iyona msebenzi esiwenzayo ukugqugquzela lokho. Namhlanje nake sizobe sivakashelwe isikole abantwana abasuka Treverton College, isikole esikhona la eKZN eMoy River. Bazofunda ngezinto zakwaZulu, bafuna ukwazi ngemvelaphi yakwaZulu, imikhuba esiyenzayo kwaZulu, izinto ke sobe sibaperformela zona, sibafundisa zona lezi
khona la Indlondlo Cultural Village. Sizobe sinezintwana nje ezimbalwa esizobe sibafundisa ngazo ukukhuliswa komntwana ngokwesiko lesiZulu, amasiko agcinelwa wona, babone nezinto esizenzayo kwaZulu njengokusinwa kwengoma, imikhuba eyenziwayo, nokuthi kunini la kusinwa khona ingoma, ihlukene kanjani ingoma, nezintwana nje ezihlukahlukene. Kubalwa nabo izinto zobungoma, ubungoma, isangoma, inyanga. Sizobe sibafundisa ukuthi kuhlukene kanjani yini umehluko phakathi kwesangoma nenyanga, nokuthi kunini la umuntu khona ebona khona ukuthi uyisangoma. Sizobe sibenzela ke izinto ezinjengalezo, baphinde bababona abantu abayisangoma nabayinyanga, baphinde basinelwe futhi ingoma. Silindele bona ke njengamanje, and silindele ukuthi bazophuma la bengafisi ukuhamba, befisa ukubuya njalo njalo. Siyabonga. Halega wena, ngithi halega wena, halega wena, halega wena, halega wena, umthangala othinta Indlondlo kwenze Kaya madlubu umthangala sisho umthangala Leka kuwena othinta Indlondlo kwenze njani umthangala sisho umthangala Sefikile baba yambeni umthangala sisho umthangala Indlondlo kwenze umthangala sisho umthangala ngalokho bese singena kubona-ke ukugida sobalinda khona lapha. Ngale-ke khona isibaya sey'mbuzi, isibaya sey'nkomo nesey'mbuzi kuhlezi phezulu ukuze iy'lwane njengey'mbuzi zinganqukuli lokho sekuvuniwe. impela kuba kanjalo nekhona nalezi iy'lwane omakolodo nani lezi ezike zigibele, ezinye sizazi ngokuthi zidla iy'nkukhu nani siyayidla nombila nani. But mangabe siyakhe kanje isikhathi esiningi siyaye sithi mangabe sesiyakhile, uyayibona iy'tebhisi lezi ey'khuphukayo bese siyifaka izinto ezahameva engeke kube lula for isilwane ukuthi sikwazi ukuthi sibheke. Sithi uma siyakhe inqolobane sakhe ingabi lula ukuthi ufinyelele esifundweni esiphakathi. Sike sikushiyeke okumbalwa esikubekele unyaka olandelayo. Lokho esikubekayo sikubekele unyaka olandelayo siyaye sikuthathe bese sikubeka enqolobaneni. Iyona leyaya inqolobane eba nayo yonke into esisuke sidinga ukuthi siyitshale onyakeni olandelayo. Iyaye ibekwe nje kungabi lula ukuthi kufinyeleleke kuyona. Mengabe ufuna ukuthatha okuthile umama uzobe sethatha umntwana
ozokwazi ukugibela kanje ima kanje yana nje inqolobane izobe Banana war. Tiwagam banana war. Banana war. Yeah, banana war. Yeah, banana war.
awuceli kube isangoma mase uyacela kanjena. Iyenzeka-ke lento ufike wenze ukuba isangoma ngithi emva kwesikhathi uzohamba funa uwenze ube umthandazi. Lezo zinto zizoxhantela kuwena zonke ngobani kuzobe sekuthiwa idlozi ilokhu nje ukuba umthandazi kunesikhwele sokuthi usebenzisani idlozi kuphela. Sekufuna manje ukwenze kokubili kuhambe kanje. Sezwana? Yes umuntu. Ngithi uthe ukuphethe kokubili ukuba umthandazi nokuba amakhosi. Nako-ke sengiyangena ngizakakho. Uzongibona ngani ukuthi fanele ungibhulele, ungishayele amathambo noma fanele ungikhulekele emakhandleleni? Angithi ngumthandazi ngumakhosi ukhanyile ngihlanganisile lento. Ngethami ngiyalapha emsamo ngizodonsa impepho yobaba mkhulu ngishise la ngiqhwiza ibani zami ezingidingayo ukuthi funa ngenze njani ngikhuleke la ngibize obaba mkhulu bonke ngibabize lapho ngisuke ngigqokani ibhayi lami ngigqoka ijazi lami lokukhuleka emva kwalokho ngiyababiza ngibabize bonke bese ngibabizile bese ngena lapha yana ke ngiyakhuleka ngibuza inglozi ke manje ukuthi le nglozi ayikhuphuke ke manje nangu umntwana wabantu enenkinga emva kwalokho ke bese kuyahlakazeka makhosi. Umehluko phakathi kwedlozi nethongo ngoba like mhlawumbe mathiwa mhlawumbe unesithunzi usuke unedlozi noma kuyahluka. Idlozi angithi yini sangoma kube khona ithongo ilabantu laba abangaphaphi kakhulu ayizwa lonto. Mengabe unedlozi idlozi lenza nokuba yini isithunywa sijwayele ukuba ilabantu laba abantwanyana abancane uthola ukuthi uzofezela ingane yenza something ingane abahamba nje bengakaze bathintwa yilutho abaclean abangakaze benziwa lutho inike ithongo lilike ingane uliphatha kahle ithungu lakho ungalenzi nokuba yini kukanjalo nje kanjena like mama sangoma like umuzi umuntu mayicabanga ngawo mingabe cabanga ngawo yenzeka shem umdonse lo muntu ukuthi kukhona into ayicabangayo ke manje emva kwalokho kuzokhuphuka into ethize bese uyambuza yini indaba kube kanje mhlambe wena uphethe umlenze ayizwa lona mina ngikwazi ukuthi uphethe umlenze kodwa kuzogijima kuze kowami umlenze bese ngithi hayi guys yazi ngizwa sekufike lo sisi lo ngaphathe umlenze ngalendlela bese uyaqhamuka ukuthi hayi imini engiphethe umlenze ngaleso sikhathi usuyaphuma kumina umlenze wakhe ngithi kukanjalo nje ya omunye yes baba makhosi amagama abantu manivula la niye niwakhiphe yini ukuthi ukuthi cha hayi usibanibani wena mhlawumbe owenza ukuthi kuwe noma kuvumelekile igama lomuntu buti kuyenzeka ukuthi ukuba isangoma kahle uyaba naso isitifiketi sakho ngokuqala lokho uba nesitifiketi sakho sokuthi ukhiphe izimfihlakalo ongafuni ukuthi uyikhiphe uyisangoma. Mengabe ungenaso isitifiketi salokho anginalo ilungelo lokuthi ngithi ubhuti lo uyena obulala wena izwe lo anginalo ilungelo. Mengabe kodwa nginesitifiketi sami la odungeni esikhombayo ukuthi ngakudalula noma kuba yini ngizokudalula ayikhinkisi. Makhosi mangabe uya kumuntu ngoba ujwayele mhlawumbe uya kumuntu uya ngokwazi ukuthi okay awuthi ngikulo certificate nje khona ezofika asichayele kahle ukuthi namba abantu ababhubhisa umuzi wasekhaya uke kuthiwa mengabe kukanjalo uke uthi uyaphi uye emhlahleni kunezangoma ezidala ukuthi vele ziyokhipha imhlahle lapho usuku usiyokhipha imali ebhekile hayi njengathi esiyingane bese beyafika beyihlahla yonke indaba usuyisimanga nobulala umuzi wabantu ngiyayizwa leyo nto makhosi ngiyabona ukuthi ufake ibheshu labantu besilisa ngiyibona abanye obhuti futhi befake bebophela amabhayi abo la emaceleni indaba kwenzeka kanjalo mem or miss ngizosho nje ngithi
siphiwe iphiwo ezingafani. Uthola ukuthi mina njengoba ngifaka ibheshi lami ngangenwa amakhehla ayifaka ibheshu efaka umqhele ekhanda, bese kuthi ubhuti lo ngala wangenwa wogogo kufuneka enze njani, abhaqele afake ithawula asezofaka ibhayi. Uthola ukuthi ushuqulile ekhanda ogogo ke lapho. Mina njengoba nginje ngangenwa amakhehla mntakagogo, uyayizwa lodwa. Yebo, ukanjalo nje. Ukuthi mhlawumbe ke isikhathi esiningi akwenzeki umuntu ayobhula mhlawumbe inkinga zingekho. Kodwa ngeke nginjani nankinga ngihlalele ekhaya. Kuyenzeka yini mangifika bese uthi uyashaya nawe bese uthi hayi webhodi cha hamba nje uye ekhaya akukho lutho. Yes, mangabe ukuthi uyisangoma esineqiniso, awufuni ukudla imali zabantu, uzoyikhuluma indaba uthi bhuti, yabo ngibe ngisathe ngishisa impepho la, ngibe ngisathe ngiyakhuleka, angiboni lutho. Ngicela uthathe imali yakho baba, uphumele uhambe. Uyayizwa lona. Uma uthi awufuni ukudla imali zabantu, kodwa uma ufuna ukudla imali zabantu, uzoba lo decent that. Into engekho. Uyayizwa lona. Kukanjalo nje. Sibe sibamba kancane. Sinotshwala besizulu. Come on man. Bosisiwe. Sanibonani bothisha nabantwana base Treverton College. Yes. Ngithi ngibonga kakhulu ukuvakashelwa yini. Ngibonga kakhulu kuMiss Xoli Mzinyane. Umiswe wenu sixoxe naye ngaphambi kwenivale niye emakhaya kuma holiday. Sikaze sibonane ngimdala besibengangidlula ngidala bafana bami ngimqophesheke ngibonga baba mkhulu okuyibona basise ezikoleni ukuthi sifunde ngoba ngaphandle kobuchwepheshe ngabe asihlangananga namhlanje. Siyaqala nje ukubonana kahle kahle sesiyazana ke manje ngoba sengiyambona bengimfanisa nje ithombeni uyabona. Into ke enhleke leyo ke kwaZulu ukuthi ke abantu mabengazani kube khona ezobahlanganisa babe into eyodwa. Ngithi ngibonga kakhulu ke nifike la ekhaya leNdlondlo Zulu Dancers. Leli qembu ngizocela nje ukuthi ngithi ukunipha kancane ngoba nisebasha. Ngiqale ukusebenza nabantwana ngo2010. Nizomangala ukuthi kunama graduate la. Kunama graduate lapha ake munye yose high school abaningi nje basathishara abanye sebeqedile. Kuyinto enhle kakhulu mina ngaphambili kubona abantwana nje ngasho ukuthi ngiyabazala ngoba ngina 42 manje iminyaka yami yokuzalwa. Ngizalwe nje emakhaya isintu ngasithanda. Ngokwamaphepha nami ukhona enginakho. Ngimarine engineer so ngenza maritime studies. Ngisebenzela uTransnet eThekwini.
Lokho engikwenzayo kuyinto yokujabulisa abantu abasha ukubakhombisa ukubalida ngalento okuthiwa isibonelo. Ngina umama khona abantwana ngiphelele nje. Lokho engikwenzayo ukubakhombisa indlela ukuthi noma ngabe ufundile kodwa kufanele ukwazi ukuthi uzehlise uyothola imvelaphi yakho ukuthi wena ubani kahle kahle. Yabona ningamangala ubudlelwane enginabo nabantu abangaphandle kwamanye amazwe. Bethanda nje lokuba umZulu nokuthanda into yokhokho nogogo. Ngoba ngaphandle kwalokho ngempela angeke ube yilutho ufana uzazi. Sike sanomshado nje la wabade bevele eMelika babekhala ubone ukuthi bayakuthanda kube nabo bazazi ukuthi kahle kahle imvelaphi yaphi ikuphi yabo ikuphi. So ngisho ukuthi ke ngiyakuthokozela ukuthi nifike nisebancane ningaphakami bantwana. Umhlaba lo awulula kodwa azisa umzali wakho uhloniphe la uvela khona. Ngisho ukuthi uneyingise no because kubalekile kodwa ukuthi wazi ukuthi uvelaphi. Mina njengoba ngisho ukuthi ngina 42 ayikho into engingenayo kule minyaka enginayo. Ngala amandla ami hayi ukuthi khona mhlambe usopolitika. Ukukholelwa nje ukuthi mangiguqala ngikhuluma nabantu abangizalayo bayangizwa. Angazi mina ngithola yini. Yebo ilokho nje ngingakuthokozela nokuthi ke mhlambe ngingaze ngilibale okwehlisa yonke into okukhona lapha ngezansi miss nokuthi mase siqedileke usisibusi bengizomcelela mhlambe akotele emotweni yenu uzahambe nichazela ke indlela nje uyayazi nize nifike lapho la nizolala khona. Ngiyabonga. Besikade sibambelele sasilibele nje sigongobele kakhulu lapha neZululand ngoba iyona sasi eShakaland esasikade si-introduce kuyona. So bengiye ngithathe nje abafundi baka matric ngihambe nabo ngiye eShakaland. Kuthe sekuba isikhathi sa COVID iShakaland yaseya kwangazi ukuthi baba nezinkingana ngoba bonke laba bakwi hospitality industry ba affected. Sase sahamba saye Valley of the Thousand Hills, 8,000 Thrills. Ngonyaka odlule nabantwana. Kwasho ukuthi khona ke umkhaya wami osesebenza eGoli eSt Stephen's uZimbili. Usebuyele ngapha ke kodwa manje eDurban Girls College. So waletha abantwana bakhe la. Washo ukuthi sengihambile zonke lezi ezinye kodwa ngicabanga ukuthi la ila sengizohleze ngibuya khona awubazame nawo. So ngicabanga ukuthi nezingane zibonile ukuthi manenza ngokuyimisela from sithathwe gateini. I've been to so many places ama cultural villages kodwa lana siyazizwa ukuthi samukelekile abantu abenzeli. So ngihamba phe kwamagama akho ukuthi ubatshele nje abantwana laba sibafundisa ngoba banazo vele lezo ingise ezinkulu zo because babe nenhlanhla ukuthi bazalelwe ukuthi bekwazi bengasebenzi kakhulu kodwa noma bengasebenzanga ngamandla abo njengawe babe nenhlanhla yo because kodwa bazazi nje ukuthi bangobani basukaphi. Nathi sizama lokho ngelinye ilanga umuntu othi esesemelika mhlambe sebona ivideo yakhe idlala eMelika mhlambe usufike neqembu lakho niyo performa estate theater ethi hayi bo ngiyamazi ubhuti lo ngoba yabona ngoba bona bazoba avulelekile amasangabo. So siyabonga nathi sitshala nje lokho ukuthi umphaka bohamba nawo sebehamba simi lapho sho ngiyacabanga ukuthi sizosebenzisana kakhulu. Siyabonga. Sanibona igama lami ngiyamkela wakacilo ngiqhamuka edolobheni elincane eMtshezi la kwaZulu. Ngila Indlondlo Cultural Village. Ngithokozile kakhulu ukufika lana futhi into engiyithozele kakhulu ukuthi masingena emagcekeni la ekhaya kunokuthi nje begxile nje esukweni lesiZulu baqale basitshela ngokuthi sikuphi nendawo igama lesigodi njalo njalo. Siyafunda nje nangegodi eseduzane. So nje kungichazile lokho ukuthi nje abazange nje vele nje basixine yabo. Yeah. Sanibona igama lami nguAsanda wakwaMadlala ngihamba no uzuza akhadebe
Yeah, sila Indlondlo Cultural Village. Into engithanda ngale ndawo sikuyo namuhla ukuthi yebo baqale basitshengisa ukuthi yini ekumele siyenze kodwa kumnandi ukuke uhlangane nabantu bangakini abazokufundisa usiko lakwantu nakho konke nje esikufundile siyacabanga ukuthi izinto esizodinga njengabantu abancane abasadinga ukukhuliswa babaZulu.